Khulu umlaleli useyazi ke mangabe kuyileli xesha noma kuyilesi sikhathi ukuthi sisuke sizokhuluma nawe sibheka indlela yohambo lobungoma kusukela ungakabi isangoma kuze kubeke inamhlanje mangabe sikhuluma ke ngoEnhle noma sikhuluma ngoMakhosi uMkhize. Mhlambe ke asikunike ithuba siqale sibingelela umlaleli ngasekhaya bese singena kulona udaba lwethu. Sanibonani ekhaya, ngiyathemba ukuthi niyaphila, ukhisimusi niphathe kahle. No, siyabonga kakhulu. Siphethe kade uphothula kanje. Noma ubusuphothulile kodwa nakho usuyaqala umsebenzi ke manje njengoMakhosi. Yebo. Sithathe ke usibeke ngazi ukuthi bekunabantu la noma kunomuntu obekufanele umlaphe. Sithathe mhlambe from kuyena ukuthi ke kusebenzeke kanjani. Ngicathi ngagcina la engilaphe khona umuntu wayephuma impethu esandleni. Yes. Walapheka sathi salukwazi ngekade singathembi ngoba lesifo lesi sasithatha umkhulu wakhona wayekade enyanga. Akekho umuntu owayekwazile kumlapha. Kwakuyisifo lesi akekho omunye umuntu owayengamlapha ngaphandle kokuthi kube uwena. Angeke ngisho ukuthi akekho umuntu owayengamlapha ngoba kahle akusimini engilaphayo. Umuntu wangena kimi. Bekukhona omunye umuntu owangenwa umuntu wayelapha wayengakhona ukumlapha. noNkulunkulu methanda. So lo muntu njengoba ephuma impethu esandleni into engajwayelekile. Umsebenzi imawuqala kuwena kodwa uzithola seulapha izifo ezithanda ukuthi zibe nzima kangaka. Kuthini kuwena uma ngabe usuwenza umsebenzi ofana nalo? Ngathuka kodwa kwase kulate kakhulu lo muntu efika. Ngigcina nje ukuba naye kwakusebusuku kakhulu. Ekuseni ngavuka kwafika omunye kodwa wayigulela nje kangcono yena izinto ezijwayelekile. Ngathi ngisathukile ngisababaza lokho mhlawumbe wadlula insukwana nje. Ngaba isibonakaliso somuntu owayeyitshe ngenzansi. Wangichazela kona wase wachaza ukuthi wasekhabo baba wami lo muntu yena wayewumuntu wempi. Angingasabi. Kodwa ngangingazi ukuthi ukhuluma ngani. Kwaphela mhlawumbe izinsuku ezimbili. Wafika emini nje ngavele ngazumeka. Mengizumeka ngilele akekho wangivusa kodwa ngavuka. Kodwa ngenzeka into engajwayele ukungenza ukuthi ngivele ngilale nje ngizumile. Mengiphuma e-dining room umndeni wami wonke uhleli. Kukhona ubaba okhona la. Lo baba ugqoke yonke inhlobo yamabhayi lawa awentaba abrown ingwe brown. Ufaka ibhlukwe elumblaselo nokubrown netop yakhona neskipa esiyingwe ngaphansi. Uphethe ama-walking stick lawa amakhulu asabisayo. Ufaka isigqoko esinephapha ekhanda. Nebhayi eliserious nje. Yes. Uhleli la. Mengifika kuyena ngifike ngithi kahle angicabanganga nje kwayiphumela ukuthi hawu ubani manje wena ufaka isigqoko samkhulu wami na. Ngoba lo muntu wayekade efikile wayekade efake sona leso sigqoko naye. Okay. Sengithusa ukuthi lo muntu ola endlini ofake lesi sigqoko ubani lo. Bathi hayi ngize kuwe Ntombi yaKevin. Ntombi yaKevin angazi indlela. Right. Ngithi yebo. Bese ethi kimi ebusuku mekade eye emanzini. Emanzini meyofuna umkhulu wami. Manje la uzongitshela ukuthi mesondela kuyena kodwa mesesondela eduze kwakhe sekuqhamuka nogogo wami. Mina angisuke uzongitshela ukuthi angisuke la ngihambe naye siye naye emfuleni. Okay. Ngiyotshela nabantu bami abadala ukuthi yena uyabafuna. La uyangiprofesa ngithi umuntu kunezibonakaliso okuvuke nazo kwesinye isikhathi ubone ukuthi impendulo ngihlezi ngingayithola ngazi uba uzongiphendula futhi noma uvela ubone ngathi inyongo
ngaleso sikhathi. Yes. Yena wafika wangitshela yonke into engangike ngiyibonisa. Shuthi lo muntu unzima kakhulu ngokuprofetha. Angitshele konke bese ngitshela lokho kangitshela khona. Bese ngithi mina uzoyenzani yonke lento ongifuna kahle kahle yini ubani wena? Bathi kahle nje Makhosi ngingaze nginanaze kahle kufanele ngabe ngingene ngiguqile la kuwe la ekhaya. Wangibalela nezinto ezishodayo engangakazenzi ngaleso sikhathi. Ungisho ugobelo wayengazazi. Ibona athi wena ushodelwa intanga enje ngithuke. Okay, kulungile. Bese ethi hayi into engizoyenza lana ngizokutshela ukuthi ngizokubulala. Futhi uzokubulala. yeah, uzongitshela uthi ngizokubulala. Yeah. Kuhle lonke umuntu endlini. Ngizokutshela ukuthi ngizokubulala. Sengibabulalile ugobela abathathu. Wena uzobe wesifo. Kanti futhi umncane na kangaka. Mengingalindele ukuthi ngizothola umuntu omncane kangaka mina. Hayi mesho kanjalo mengimbuka avela ngishintshele ngimbone efana nalomkhulu ekade ngimbonisa bese ngiyahleka. Bese ngibuza uhlekani. Bese ngithi mina ngihleka ukuthi lento ongibisela yona ngiyazi. Akuyona eyami. Userious? Userious. Uyangitshela ukuthi usebabulalile abathathu mina ngizoba wesifo. Bese ngangifaka ibham shot ngaphansi kwebhali. Bese ngiyasukuma nje iphandla zayisamanzi zonke. Bese ngiyasukuma nginyuse ibhali ngimfezela amathanga. Ngithi angibuka ukuthi ngifresh kanjani. Uyangibuka ukuthi ngimncane kanjani athi ngithi mina kufanele ngabe ngisegeyithweni wontanga yami. Ngifake le bham shot. Angiqhizile lobuhlalo. Kodwa manje ngihleli laphansi ngento engingayazi engingasiyona yami. Mina ukube kwakufanele ngikhethe ukuthi ngikhethani kange ngikhethe ukuba isangoma. Kwakuba into yokugcina nje. So njengoba ungitshela kanje wena ngicela ukuthi uhambe uphindele khona lapha ekade ukhona. Ufike ubathathe mebevuma kulungile uhambe nabo. Bathi hayi okay kodwa ngizokubulala. Base ngibuza ukuthi kanjani? Bathi ngizothatha inkukhu eyodwa ngitshengisa umuzi ongaphesheya wasekhaya. Mangabe ethi ufuna abantu bakho, futhi ufuna ukuthatha isiphiwo sakho. Ufuna amadlozi wami. Uthi kahle ufuna lo mkhulu manje bese sondela lo mkhulu kuza nalesi salikwazi akazi uzobenze njani bese beza bobabili. Ngathi okay. So ufuna nihambe naye ke niye. Uthi ya ufuna senze lokho siye naye lapho bese ngimbuze ngoba mengithukile kahle ukuthi khona umuntu ongenza into enje yazi angiqonde straight nje angasabi umuntu nala. Bese eyasho ukuthi hayi kulula kabi. Ngizothatha inkukhu eyodwa futhi ngoba ngisengikwazi ukuthi ubani. Ngiyifaka inyongo nonodoli nenaliti ngizoma lapha yangaphesheya. Ngike ngikwenze laba abanye sengikwenzile. Mawukuthi kuyahluleka ngisebenzisa inkukhu ezu4 lapho ngihambe ngentabeni esidulini wabala. Esethi mawukuthi umuntu unenkani kanje ngawe ngisebenzisa imbuzi lapha ngekaze yangihlule. Ngathuka ngayibuka. Ukufika kwakhe kwanginikeza amandla nethemba ukuthi mina sengidlula ivelu yenkukhu nenkukhu ngiyeze embuzini khona umuntu ongadela imbuzi yakhe nje. Ngoba ufuna ukuqeda ngawe nje. Hayibo ngathuka ngathi hayibo. Usho lento ayishoyo mina ngiyibuka ngumina ukuthi hayibo kanjani. Wayesethi lalela sisi angeke ngidlale wena umncane kangaka mina. Angeke ngithakatha abantu wena ubavuse. Ngizokubulalela lokho. Ngathi okay wathi okay nakho kunye okuzokusiza ke ekufanele ngikutshele khona. Amanye amadlozi akhe angithumile futhi ukuthi ngikutshela ukuthi kufanele sihambe nawe siye eZambezi. Kunehlathi laseZambezi. Ngiyokwenzani lapho? Hayi khona amandla okufanele uwathole la. Amandla wani baba?
Anginamandla okufanele uwathole kodwa kufanele uhambe uyena nomngani wakhe engingamazi. Uyena nomngani wakhe ngithole umkhonto. Ngifike phakathi kwalehlathi ngicule kamnandi kakhulu. Wathi hhayi Makhosi ngoba ucula kamnandi ucule lapho ucule khona inyamazane ezophuma-ke lapho. Ephuma le nyamazane bese uyayigwaza ngomkhonto. Thina sobe sesiyaqhamuka-ke sesiyayithatha kusho omkhulu bakho. Ngathi mina okay ngiyezwa kodwa manje ngeke-ke ngihambe ngedwa noma kuthiwa ngiyasichina leso sibonakaliso. Bathi hhayi okay bahamba. Mengiphuma esangweni nazi iy'nyawo zembuzi emhlophe ey'fakwe iy'tabutabu zemithi. Ngaphakathi kwensimu khona kunye. Kathi ngelinye ilanga nje sengicenta ngathola okunye kwembuzi kugqitshiwe. Thatha-ke lezi zinto ngalalela umoya ngaleso sikhathi ukuthi uthi angizenze njani. Ngezwa phela isonto ngomunye nje usisi le engangingaxoxa ngayo ukuthi wangithuka. Bengimtshela indaba yamadlozi omntanami manje. Wathi ma ngimbonile bambiza ngonqina lembuzi. Ngimbonile umanqina imbuzi ehambe ngathi uthi uyasamalala emgaqweni kodwa angenzanga lutho kahle kahle. Ngathi hhayi okay. Yabona-ke emva kwalokho kwaqala kwashuba ngabona ukuthi umanqina embuzi lo vele umelaphi noma uyisangoma noma niyamazi la endaweni? Angimazi. Kwafika umuntu angimazi ngiyaqala ukumbona. Ngangiqala nje. So usezamile ukugala nakho usebonakala emgaqweni samuntu ongaphilile ekhanda manje. Yeah. Kwapha kanjalo. Badlula lokho. Badlula lokho. Ngathi kudlulile. Kwafika omunye umama wangasekhaya. Uxolo ngoba abanye abantu abaningi bangilalela bazongilalela kodwa ngoba kwenzekile. Umuntu uzoyizwela yena ukuthi lokhu kuhlangene naye, lokhu akuhlangene naye. Befika lo mama. Okay, ngasikhathi ngagida. Ngeke ukholwe ukuthi ngasizwa umuntu osindisiwe. Khona umama waseceleni basekhaya. Usindisiwe. Sindiswa. Usontana belungu. Yeah. Kodwa ngalesikhathi ngisentwaseni amadlozi ami ahambile ayokhuluma naye. uNkulunkulu uhambile wayokhuluma naye. Wathandaza. Ngangisi la engingaboni khona ukuthi kwenzakalani. Ngibe nalento ethi hayi makamivu uzothandaza. Angikaze ngikhulume naye kodwa ngazi ukuthi uzongithandazisa lo. Yeah. Lapho kufanele ngaba ngitshela ukuthi uzongithandazisa ngoba ungisindiswa. Kwathi ngalo suku leli engangigida ngalo wangena khona izinto ezaphazamiseka. Kahle lezi izitori ngixoxela ukuthi umuntu ohalela umngoma angabahaleli mengingamphoqa ngoba akukho mnandi. Yes. Kunezinto ezenzeka lapho ngibona isibonakaliso ngakusasa esethi umkhulu wami buka bonke abantu akade besemgidini wakho engathi ungivulela izikhwama zabo. Lo mama lo engahlangana naye isikhwama sakhe sasivuliwe ebusuku. Ngathi mengiqeda ukuxoxa bangena wazongitshela ukuthi sifuna ukubona wena ukuthi uzokwenze njani. Sesishiyela wena-ke lo mkhakha sike sibone ukuthi wena yini ozoyenza ngoba thina ungathi uyasihlula. Ngathi kanjani ngoba wena umncane ula ko-50. Mina ngenzela umndeni nomndawo umuntu una-103 kodwa mesebenze bona enza yonke into. Kwabanzima. Udlula kulesi sigaba nje nawe usamncane vele. Yebo. Kodwa kunjani mangabe ubhekana nezimo ezifana nalezi kunjani kuyakusinda noma uvela ube strong nje wena engazuthi akwenzakala lutho? Hayi akwazi ukuba strong engathi akwenzakalanga lutho. Uqala ukhale. Ukhalisa ukuthi
ngiyababona abantu engabe ngikhalela kubona, engabe menginosizi ngikuthula kubo. Kodwa isikhathi esiningi kuzoba ibona obonayo ukuthi labantu bafuna ukugqiba. Ngeke ungakhali. Yeah. Ukhala uzuyibuza ukuthi kanti babe ngikhetheleni abantu abadala. Lapho kufanele ukhale khona abantu abagulayo la bakutshela ukuthi sithembele kubo. Yeah, badinga ubasiza. Badinga ubasize, ngeke ukwazi ukukhipha inyembezi phambili kwabo. Uyakhala. Uthi usakhala kanjalo mhlawumbe kufika isibonakaliso noma kungafika isibonakaliso kuvele kufika umuntu othi ngiyabonga ungisizile. Mangabe uthola umyalezo ofana nalo uyakhohlwa konke okumbi ubona ukuthi okay basanami. Yes. Alright, umsakazo ke Vibe FM ku 94.7, 26 minutes after 8 o'clock. Sikhuluma ke noMakhosi Umkhize, sikhuluma noEnhle. Kuningi kakhulu ke sesikubhekile kulolu hambo lobungoma namanje lento yobungoma kuyona into ongavele nje uthi ngifuna ukuba isangoma kahle hle. Angeke uvele usufuna ukuba isangoma. Ngivuke nje kusasa ngithi ngothwasa. Angeke uthwasani, uzolaphani, uzogqokani, ubalo umthwaselayo. Ukutshelile ukuthi ngithwasele. Ukutshelile ukuthi ngithwasele kephi. Umtshelile ukuthi uzomdlela impande enjani. Awukwazi ukuyitshela ugobela leyo nto. Ngoba ngempela sikhuluma yonke lento ngoba siyadinga ukuthi nomlaleli ngasekhaya kube nayo le understanding ukuthi awuvele nje uvuke kusasa ukuthi sengiyisangoma noma ngiyageza ngiyaqoka ngothwasa kuhlukile. Awukwazi futhi ukuvela uthi ngibonile ibhayi eligqoka umakhelwane ngiyathanda. Bese uyaqoka. Yeah. Kunento eyenzakalayo kuwena. Uyazi ukuthi lapha ngani uzoqoka amabhayi kanjani, izinto ezifana nalezo impande ozoyisebenzisa impande noma iswasho yonke le process lena uyithola kubantu abadala uzenzele nje. Uyazi wena ngoba ugobela akusiyena owakini. Ugobela umuntu ohlangana naye kudala, idlozi la kade laqala ukukuhlupa. Okay, yebo ngiyavuma khona abanye abantu uthola ukuthi mengaphansi kwencindezelo yenkolo ethize engakholelwa. Kodwa ngeke ukuba akazazi ukuthi unabantu abadala mase uhlangana naye usumtshela ukuthi hayibo wena mekwenzeka kanje kuwena. Kubuya yazi leyo yinto. Hayi ukuthi umuntu avele sengiphathwe ikhanda kwathi angiqhayize kwathi angikhali. Abantu abaningi bashawa i-depression ngoba umuntu akazi uhluphekile, uxakekile. Ngizothi mengifika mina uyangithemba, uyangibona ukuthi lo muntu uyaphumelela vele nami ngifuna ukuphumelela, ngifuna ukuphila. Usezovuma yonke into engimtshela yona. Kanti umngoma noma hayi umngoma kuphela, umngoma ubuthandazi yonke lento yesiphiwo sokwelapha noma umuntu onesiphiwo sezwe. Mewukuthi kufanele emanzini uyena owaziyo umuntu ukuthi kufanele ngiye emanzini. Kahle ukuthwasa nokuthwasisa usuke ungathwaseli idlozi likagobela. Ugobela ulandela umuntu othwasayo. Okay. Naye ulandela wena othwasayo. Ugobela ulandela umuntu othwasayo ngokomthetho. Yes. Ngoba uhambo lonke mawukuthi uzothwasa kugobela. Lonke uhambo kufanele alithathe kuwena ngoba idlozi akulona elaMamkhize. Njengoba ubhuthike ikhuzwayo. Idlozi lakakhuzwayo elakho. Yes. Kufanele likhulume nawe. Mina ngizofika empilweni yakho ngoba ngisho ukuthi lesi step singasiwela. Siwelwa kanje. Kuyenzeka noma ngabe ke let's say ngiyathwasa ngiqede ngigidwe ishoba lami kuyenzeka ukuthi uma usuqeda ukuthwasa uthola ukuthi awusebenzi. Kuningi kokwenza lokho. Hlukahlukene kakhulu. Kwesinye isikhathi kuyaba wena thwasana. Ozoyivalela izinto zakho. Yeah. Kwesinye isikhathi kuyaba mina gobela ukuthi amadlozi akho thwasana akhulumile mina ngangayenza lento efunwa amadlozi wakho. Nanso ke le engiyithanda khona.
umuntu mangabe ephuma ekuthwaseni azenze kahle zonke izinto, kugidwe nalishoba useyaphuma uye esigodlweni sakhe. Mawukuthi ngikubeka kahle, kodwa ngiyaphuma kwakho Gobela sengiya ekhaya. Lento leyo ukuthi umuntu uqeda ukuthwasa bese kuze abizwe ngani ngomphuphe wesangoma, yini owayithwasela? Kuyenzeka ukuthi mhlawumbe noGobela nje akuphambanisela iy'nkomishi la uthola ukuthi umsebenzi wakho nje ungahambi kahle. Akazi. Kubuhlungu kodwa. Kubuhlungu ngoba kubuhlungu abantu ababekezela umuntu azama ukulalela idlozi lakhe. Okuningi kakhulu okwenzakalayo. Abantu bayithatha kancane lezi zinto ezivuka nabantu ezibonakalisweni. Kanti amadlozi wethu awafani. Yes. Ngeke wena uhambe uyovuma idlozi lako malume bese kuthiwa sonke sizohamba siyovuma amadlozi akamalume. Ngeke mina mengifaka ubuhlalo obugold wena abantu bakho bakuvezela ubuhlalo obuyelo bese ngithi mina le ekhaya kaMkhize asikufaki ubuhlalo obuyelo. Sifaka ubuhlalo lobo bami. Lobo buhlalo obami. Labantu abanikeza amandla ngalobo buhlalo abazokudedelela izikhwama nezihlahla nemali asazi ukuthi ibona babi. Shuthi sesibablockile kahle kahle. Uthola ukuthi ogobela abaningi abawusebenzisa umuthi wokuvala. Yebo abanye bakhona abakwenzayo. Kodwa abaningi abawusebenzisa umuthi wokuvala kuphela bablocka lezi zinto lezi. Umuntu avuke ngibone 1 2 hayi mina kuthiwa ngihambe ngiye emfuleni onjenje hayi geze eshaweni. Lokho kungenza umsebenzi wakho uthi uphazamiseke. Uzophazamiseka kaveze. Makuwukuthi kufika isalukwazi kuwena esasifaka iduku eligreen. Siyazi ukuthi sizosondela kanjani kuwena nezinto zaso. Yeah. Okunye bayancishana abangoma nokudla. Leyo into encane ngathi incane ayikho ncane. Number 1 khumbula buTK. Mengenza umsebenzi. Ekhaya lama yebo sinesiphiwo sonke kodwa kuthina sonke sasiphethe ishop. Yeah. Manje mase kwenziwa umcimbi lekhaya sekuzothiwa inyama yabangoma kuphela ngoba sayigulela. Labantu ababephatha iBhayibheli balekhaya abazongamela lo mcimbi ngeke bahlale phela kumina ngiphethe ishop. Bekuwukuthi umndeni awusaphelele bazokhetha umuntu la ngaphandle abazohlala kuyena. Yes. Singamphakeli lo muntu aphuma ahambe. Kanti idlozi lele ekhaya lihleli kuyena. Mhlawumbe laba abaphethe imali bahleli kuyena. Nalento le yokungagodli yokupha iaccount la kubantu abadala. Kakhulu ngoba umuntu wakomoya indaba zakho ngeke uyithole kumuntu obukeka kangcono. Futhi nabo bayathanda ukugabisela ukuthi ngoba ngishilo ukuthi ezinye izibusiso siyilahlela thina zona. Ngoba bazokulethela isidawudawu esidabukile. Wena mawungekho emoyeni noma unokuyigqaja uzothi mina into zami ngeke ngize ngikhulume nalo, ngeke ngimnike lo, ngeke uzobabheka uzobakhetha amabala abantu. Kanti uNkulunkulu uhleli kulowo muntu. Asuka aflathele usuyophahla ukukhala uthandaza wenze yonke into. Isibusiso sakho kade sahamba nomuntu owafika wamdelela. Usixoshe wena. Ngikhuluma nje kuthangi mengisedube village. Ngihlangane nomama emqaleni ulimele. Ngiyamjaha ngiyamqhweba ngithi gogo ngicela ukulapha lento esemqaleni wakho. Wangibuka phansi phezulu ngoba ngingafakile amabhayi uyibonele sanganyana. Ngamphinda ngimcela kwazi kwabi ka5. Ngase ngamtshela ngathi lento esemqaleni wathuka wangibuza ukuthi uyibone kanjani. Ngoba mayifihlile. Ngathi ngiyakubona. Lento la emqaleni hayi ukuthi into ebibonakala. Ayibonakala uyifihlile. Kodwa wena ukwazile ukuyibona. Ngikwazile ukubona kodwa wangibuka phansi naphezulu. Alright, umsakazi wa Vibe FM ku 94.7 sikhuluma ke la namakhosi uMkhize. 25 minutes osele ngaphambi kokuthi lolu hlelo siliguqise noma ke silibeke phansi. Njalo umama lo ohlangane naye eDube Village uphendulile
utheni ulwamukela usizo? Ugcine ngiphendulile ngoba usethuza ukuthi uyangibuza ukuthi uyibone kanjani lento. Ngamtshela ngathi ngikubonile. Ngase ngathi ngoba imina engikusukelile. Ungazange ungicele. Ngicela ukukulapha. Uyongikhokhela mhla wasinda. So usuqalile ukumsiza? Angikaqali uthe uye emakhaya. Okay, ya ilesikhathi lesonyaka. Phela mengingena lapho ukuthi izinto zethu siyakwazi ukuthi silahlele thina. Yes. Mhlawumbe omunye umuntu uzozibuza ukuthi uma ukuthi ukwazi ukubona imfihlo yomuntu even nakhona emoli bese u-offer lento le usizo khona lapho abantu abadala, right, abanye beze bethi bayizithutha, ake ngilibeke kanjalo lelo gama leli, igama lesizulu esilaziyo, bayizithutha. Mhlambe kuyenzeka yini ukuthi mhlambe wena ufuna ukusiza umuntu, mhlambe bona bethi hayi no, ayimiyeke lo. Mhlambe nje wena ubona ukuthi lo muntu ngiyathanda ukuthi ngimsize, kodwa mhlambe bona bethi ay no, ungakwenzi lokho. Mhlambe uwaste isikhwama sethu noma udlala ngesikhwama sethu nje. Zenzeka into efana nalezo. Angazi kodwa banakho sebake bangitshengisa esibonakalisweni ngizohlangana nobunye umama ebhathini ngangekhulu. Wangibuka phansi phezulu nakhona. Ngaze ngamtshela ngathi wena noma ungangibuka phansi phezulu kanje kodwa kunje ngisho esibonakalisweni kanti ngizombona ngempela ngakusasa. Wenza leyo nto le kade ngiyibona esibonakalisweni. Wangibuka phansi naphezulu. Ngase ngamtshela ngathi ayikhululeka sisi ngibonile ebusuku. Yabo lokho kwenzayo ngikubonile vele. Sengiyakwazi. Kodwa ayikho inkinga ugogo wakho ayethuma. Waqala manje wanginaka wangithatha serious. Wangiziba nakhona. Ngithola ikholi yakhe last week. Esethi gogo kunje. Ngoba khona la yaye khona ngathi lalela mntakama ungaphumi la okhona. Ngoba idlozi alilona ifashion ngeke nje ngivele ngithi boza la kimi. Kufanele ulilalele. Futhi kufanele uye la uthanda khona. Alright, umsakazo ke Vibe FM go 94.7. Usukwasebenza umlungu? Ngazama. Ngazama kodwa umlungu angikaze ngifeza. Kodwa menginenhlanhla yokuthola nje ama-position anyanyana angconywana. Kodwa ngikhumbula inyanga iphela. Okay. Ushiya phansi noma bathi no ayi? Yabona mfethu indaba yomlungu ngiye ngikhale inyembezi kahle. Ukuthi ngingithanda, bengifisa ukufana nezinye izingane. Bengifisa ukufana nabanye abantu abazoyonela imoto zabo babe bahle bangahambi beshiswa ilanga bengithanda. Serious ngithanda kunami ukuthi ngithome ngezitifiketi zami. Kodwa mekuvele mengiqeda ukufunda kuzofika nje abelungu abaneno lezi minyama ezamakhels bafike bangitshela ukuthi ngeke umsebenzi omlungu bahleke bahamba. Okwangiphatha kabi kakhulu ngangiqeda ukwenza ngoba mengizama ukuhliphike kodwa manginenhlanhla leyo ukuthi nje umuntu uzovela ngisukela athi wozokwenza ukuthi kuzo zonke izinto engihene kuzona ngaphandle komngoma ayikho engake ngayifesela le mengisukuma ngithi ngiyozama ukuyenza mengenzeke mekubi labantu abazongilanda ekhaya. Ngabona ukuthi hayi okay akuhlangane othi ngizama ukuthi ngifunde i-computer ngiyenze la eNanda Cemetery la ngithi ngine-computer ngisakhumbula noma ngakho 20 rand ngesonto. Ngayenza kunobaba laphayana ubaba nje ngafika ngamhlonipha kahle kodwa ngangingamazi. Lo baba lona mesiza esikoleni mehlala esitulweni ngaphandle. Okay. Kunento eyayenzeka mina ngangayiboni yena wayebona ngami. Ngoba anganoma uyinyanga noma uyisangoma noma unani kodwa unezinto ayefakile esandleni. Unaleso sithunzi uyakwazi ukumbona umuntu ombathisiwe ukuthi lo hayi umbathisiwe.
Yes. So kuyanyukela uma uya lapha ya esikoleni. Mengihlezi ngilate mengiya la esikoleni. Uthi lo baba kwathi ngelinye usuku nje angibuza athi usebenzelaphi. Ngaleso sikhathi angithwasile. Okay. Kuvele kufike into ethi ngithi hayi ngisebenzele ekhaya, athula ngiyeke. Mhla ngizongena la esikoleni wavele amakhompyutha lawa acisha wonke. Wasithatha lo baba wangena la ngapha. Ongaqale ngakhuluma namantombazane enginawo ngithi impepho la esikoleni kushiswa impepho na. Bathi akho mpepho ngithi ngiyayizwa. Bese bethi hayi mhlawumbe lo baba lapha ngaphandle. Ngisuka ayishise vele kuthiwe cha avela angene lo baba. Mengena futhi ungathi ufundisa mina la uzosifundisa ngale zihlahla la esikoleni. Kuthi lana kunesihlahla esatshalwa nini kwashacima futhi amalanga. Umdala ngangimhlonipha kodwa ngagcina ngimnika ifoni yami. Ngithi baba shuthe ngoba ngiyabona ukuthi ungikhululekele. Nami futhi kuyavuma ukuthi ngikhululeke kuyena. Yeah. Hayi sifundeke bese kushaya isikhathi sokubhala. Bekushaya isikhathi sokubhala iscreen lesi sivele kube ngathi siyasondela kube ngathi siyacisha. Ngitshele lo mfana lo wayesifundisa lapha ya ngimkhwebe ngithi mfethu ngicela ukuthandaza. Bese ngangiphendula kuvele kuvoshoke ngiguqe ngamadolo phansi. Bengiguqe ngamadolo ngoba ngaleso sikhathi ngangifuna ukulungiselela ukwenza izinto zami. Bengiguqa phansi ngithi bantu abadala kanti nidlalelani ngami nina nilukhe niyongibukanisa nabantu njalo yonke indawo lengihamba khona. Angithi sengifuna ukuyenza into yenu. Ngicela ningitshengise ukuthi ngikhona. Yes. Hayi ngisukume. Kodwa before ngize ngibone ukuthi kufanele ngithandaze eyami mouse iyasha yodwa eklasini. Eyezinye izingane ayishanga. Mengiqeda ukuthandaza lapho kwavele kwangazi ukuthi khona umuntu othatha ama-answer wonke uyawabeka la phambili kwami. Lawo maphepha ngawahlaba 100% wonke. Kodwa ngathi mengifika ekhaya ngilala babuya labelungu. Bathi umthetho wakhe awuzwa wena ukuthi ngeke uze umsebenzi umlungu. Uyogcina ubangani bethu nje kanje thina imanager. Hayi ngiphaphame mengiphaphame ekseni ngoba ngithi ngase ngitholile itifiketi ngiyofuna umsebenzi eGateway. Alukho usuku engaphoxeka ngalo njengalo lasuku. Futhi angifisi empilweni yami. Ilapho engagcina khona ukuthi ngiyafesa mina. Leyo computer ngiyenze ekugcineni nazinye indawo engizamile ukusebenza kuzo. Ngathi mengifika ngikhumbula kahle ngifaka ibhlue elimnyama ne-shirt ngifaka formal ne-weave ekhanda ngimuhle nje ngifake namaqhoks ngifaneleka nje ngizizwa nami ukuthi ngugele. Ngiyakutshela ngathi mengifika kwathiwa ngangiya kephi kwenye ikhampani ngicela ukubiza igama lakhona kodwa nje ngathi mengifika kufanele ngizokwenza i-interview ngizozisho igama lami. Yes. Ngahluleka ngisho ukuzisho igama ukuthi my name is Mia from Nanda Newton B. Yes. Ngahluleka ngathi mengifuna ukuthi mayi kwangathi khona umuntu ongisabisayo ngaqhaqhazela ngajuluka umzimba wonke ngabhodla ngabo ukuthi bonke labantu bayangibuka ukuthi angibaleke ukuthi angicasha angizazi ukuthi ngenze njani. Iweave ekhandi yangiluma ngathi ukuthi ngilunywe intuthwane. Ngayidonsa ngayikhipha ngayibamba ngesandla ngadonsa isikhwama sami ngaphuma ngomnyango. Bonke labantu bayangibuka khona umuntu ohluleka ukuzisho igama lakhe. Ngoba kusawu myself lo. Yes. Shuthi usuphakathi fanele manje ushayele interview yakhona uthola umsebenzi. Ngithola umsebenzi. Komamathe ke manje. Futhi manje ngiyazazi mina ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma. Hayi ukuthi ngiyasaba mengithi mayi ungathi ngiyangabaza ngani noma fanele ngiqale ngo-Y noma ngo-M angazi ngizoqedelela ngithini. Alright. Wavela washiya phansi ke manje. Ayikho into engangizoyenza mengizohluleka ukuzisho igama. Alright, isikhathi sakho ke ngo-15 minutes osalapha ngokuthi ligoqise ke lolu hlelo. Mhlawumbe umlaleli ngasekhaya uyafisa ukwazi ukuthi sikuthola kanjani mhlawumbe enkundleni zokuxhumana izinto ezifana nalezo. Mhlawumbe nomuntu odinga usizo nje from umakhosi sikuthola kanjani?
Cellphone number 078 99 54 981. Okay, ngicela sisho kahle ke manje. 078 078 99 99 54 54 981. 981. Inombolo le yawudlala uWhatsApp. Yebo, i-rice kakhulu ku-WhatsApp. Alright, kushuthi umuntu ofisayo kwazi kabanzi nangawe kakhulukazi ke mayelana nomsebenzi bakithi. Nkosikazi umuntu lo umakhosi ke futhi. So umuntu ofisa ukuthola usizo nofisa ukwazi kabanzi ke ngazo indaba ezithinta ubungoma iyona nombolo lesingayisebenzisa. Bese noma ku-YouTube SANGOMA uMakhosi Mkhize. SANGOMA Makhosi Mkhize. Yebo. Alright, Facebook Enhle Miya Mkhize. Right, asithathele ithuba sibonge kakhulu umlaleli kade ehleli nathi kusukela ngo-6 o'clock kuze kube imanje. Sibonge kakhulu ubhuti uJabulane Khanye kaMdlalose uZobo from Generations. Siyabonga kakhulu inkulumo esibenayo. Siyabonga kakhulu Makhosi Mkhize. Siyabonga kakhulu kuwo wonke umlaleli the abe ingxenye ke yohlelo. Siyabonga. Siyabonga.